Mfethu kunjani? Kunjani bro? Siright mfethu. Siyabonga ukuthi usuke all the way from Eastern Cape ne? Yeah. Uzofika la siyabonga kakhulu mfethu. Bengisaba futhi ngithi mhlawumbe uzofika kanti sibhizi ngoba sibantu ababhizi weekend ne-weekend sibhizi. Kodwa ke icase yakho siyithathele phezulu mfethu sibone ukuthi mhlambe ungasizakala kanjani. Mhlambe ngaphambi kwaloko ake utshela ababukele ekhaya igama lakho nesibongo. Yeah. Igama lami ndinguMzoxolo. Oh okay. Azama isibongo. Okay, usuka kuphi bafa? Eastern Cape wasengishilo. Yeah, so Eastern Cape. Udaba lakho ndoda lifuna amadoda strong kakhulu. Ngilifundile ngabona lifuna abantu aba strong. Mina nje ngiyimina, kungithatha isikhathi. Ukuthi futhi angiboni ukuthi ngangithatha isikhathi, angiboni ukuthi kungenzeka. Kodwa sibantu asifani, sifuthi sithanda izinto ezingafani, uyabona? Mhlawumbe ake usichazele mhlambe ngokuhlangana kwakho nayo uma wengane uqale. Ukuthi khona into enginterestile lapha esitoreni senu, nihlangana naphi? Sahlangane esikolweni eWusu. Okay. Manihlangana esikoleni eWusu, then wena ubona intombi. Yeah, then ndabona intombi like saqhuba sajola kwamna. Intombi yakaZulu eEastern Cape. Ngwase Eastern Cape. Okay, yaqoma intombi. Ayanqoma. Alright, kwaqhubeka kwenzakalana. Yeah, kwaqhubaleka ke sijola nje kanjalo ndafumana umntwana kuye. Ngokunika akafumana umntwana ne. Wa pregnant yena. Okay. Yabo. So waqeda ke ngokunaye iminyaka yakhe beyiyenza pha eWusu for uqeda vele usakhulelwe. Yeah, usakhulelwe. Okay. Phela sekufanele mabe eqeda ke phela manje mhlawumbe ida uyaqhubeka noma uyabuya wenza njani yena? Yena waye wamuka mozo wagoduke lapha eKZN. Yabo, so ndabe ndichiyekile nami ngapha ndagqibezela nje iminyaka yami fast yasensele nonyaka oyi1. Okay. Okay. Alright. Nangu ke manje sese KZN use Eastern Cape. Yeah. Ukhulelwe ingane yakho unibonana kanjani? Sesibonana bendiye ndisuke eEastern Cape. Wabe sendigrand nyandi sipana ke ngoku se. Okay. Semrilisile umntwana. Seyikhona ingane. Okay. So manje ndithatha imoto ndizame kuyiwa ndizombona phi eKZN. La eThekwini. Yeah, la eThekwini. Ngaleso sikhathi yena akasebenzi. Akasebenzi ke ngoku. Akasebenzi. Okay. Benjani impilo ke manje wena uyasebenza yena akasebenzi. Bozu availa njengoba ukulekelela mhlambe lapha nalapha ekutheneni ingane ikwazi ukukhula ngendlela. Ubowondla bowenza konke okusemandleni ukuthi babe right bona yena nengane. Yeah, bendizamile ngawo konke amandla amhlobo lo wabe ningumuntu bendimthanda plus nengane yami ngimaxabisile. Yabona ukusuka Eastern Cape ukusuka Eastern Cape uze KZN eThekwini ngicabanga ukuthi distance ende kakhulu for ukuya emntwini omthandayo. Lo muntu uma ukuthi akaboni ukuthi uyamthanda umyambele distance ende kangaka no impela usuke nenkinga. Okay. Niyathandana ngaleso sikhathi yonke into ihamba kahle. Isahamba kahle akabi khonto sendini. Alright. Usibhalele njengamanje ngoba wena ufuna love back ngimawengana ngithi. Ngifuna love back. Yini le nihlukanisayo naye? Lezi zohlukanisa ke ngoku. Uye kwakhona ukunziba kuye. Yeah. Wanziba kwathuleka ixesha noba it's been 6 months or 7 months. But all to find out nafumanise kuba akasekho la eThekwini xa sendizila phethu because ndaye ndaforce ndakwazi ukuphela uba ndizofika phi apha eThekwini. Indaba mamfonela kwenzakala la umtholi kwenza isini. Andimfumane efonini but ungamfumani kwami kuye kwakhona elinye ilocation ekwanisendela yona uqala. Yabo. But ungakabikho ngxaki ke ngokwesitsho uba mhlambi unento engamsale ngakolundi. Yabo. But before ke ngoko ndibe ndizama ukumkhangela kolundi ndendazama ndiqale kokwabo kuyoqinisekisa uba ingaba ningamfumana na hlobo loba efonini na umtholi. Yabo. So ndayifumana ke information ngowabo. Kwafumanise kuba nyani ke ule kolundi. Okay. Ukude. Ukude more especially mawusuka eEastern Cape ukude. Yazi ukuyolundi sisisondini olumahlihlikana mawusuka la elokhuzeni eThekwini uyakhona. Impela udlula indawo eziningi udlula koShoko uginga indlovu uyodlula koMelmothi ufone phambili kukude kakhulu. Kukude. Yeah. How much more ke mawusuka ke Eastern Cape? Okay, unayo ke manje le location yasolundi. Yeah. Okay, le location yasolundi ikuphi la hlala khona ikuphi?
noma nje just indawo hayi indawo nje apha koko andikho sure ngendawo akuyo but ndiyamazeni ba uphi uSolunda okay yeah makuqhubeka kwenzakalani kwaye kwaqhubeleka mose kwafumanisa anikohlukani la kodwa uyazama ukuthi umthola andimtholi okay wahamba waya kuma wakhe bafike baqinisekisa kuba ukuthi hayi ukolunda okay ingane wayibona kodwa ngoba isele nayibona ingane bayikhona so nabona ba inoko sekhulile umntwana qha ke nalana nto yoba ungaske ndike ndimbone ngene kwaba sithethe umama umntwana silungisa izinto yabo yeah ayabi nangxaki leyo namkanyana yofika le kolunda ekufikeni kwami ndifike kwafumaniseka kuba sephinde wakhulelwa kahle wena kanjani sephinde wakhulelwa ufume ucaba ke ngosecaba ufumene enye ipartner yesibini mana ufika wena akazi ukuthi uyeza akayazi awumtshelanga futhi uma wakho ukuthi uzofika uma wakhe lokhu andimtshelanga uba ndizoyofika but uyayazi ngoba bendifikile kwakhe okusho ukuthi mhlawumbe wayixoxela ingane yakhe vele ukuthi bukhona so alright if yena ebeyazi usisi lo baby ngeba yena mana utshela uyena ukuthi ukhulelwe uyena wakutshela ukhulelwe noma wazibonela ndazibonela wayekhulelwe ngalendlela ukuthi uyabonakala ukuthi ukhulelwe iyabonakala uba ukhulelwe so nami ndiyambona nje like naye kwayindlela kwayindlela waye wanibona ngayo wothuka kuba enganilindelanga uba ndingafika yena ndifika sekubonakala uba sesiqala ukubona uba inyanga sezihambile uyazi kuyiqiniso ukuthi umuntu uyakwazi ukuthi ahlukane nawe wena ungazi engakutsheli futhi ukuthi nihlukene kodwa ayithulele uyabo futhi la kahle kahle sehlukene nawe ngamanye amazwi kodwa enqeni ukukutshela ngoba uyazi ukuthi unecala okay njengamanje ke yini osibhalelele yona bafu kule nkiyankiya inkingo nayo ngoba phela lo muntu wakhulelwe ekhulelwe ingane yomunye umuntu yebo ingane yakho yokuqala ngithi eyesibili yomunye umuntu nakhona wayekhulelwa ngendlela ezingasho ukuthi waphuma ngemumva alright ufunani ke manje bafu ungumna sendifuna nje ilove back kuye why ndiyamthanda umama womntanami what about lengane ingane le yesibini ndingatsho ndithi andinangxaki nayo andinangxaki nayo ndingazama uba ndingahlala nayo xa sinovisisana mna naye ngoba ungumntu endomthandayo so noba ngeza ndingamfumana kakuhle sikwazi ukuthetha sivisisane yebafo why you okay mhlambe ufisa ukwenza ufisa kwenzakaleni phakathi kwenu mhlambe ngiyeza ufuna nibuyelana abe intombi ufuna nibuyelane mhlambe uzama indlela ukuthi impilo iqhubeke mhlambe kube umfazi nizame ndifuna impilo iqhubeke ndimthathe nimenze umakoti wasekhaya okay ingane le uzoyithatha ingane engizoyithatha andina choice usho hayi ndisho hayi Indoda ngathi usekhona yena la around ake ngilokhuze ake ngihambe ke ngiyokhuluma naye ke ngizwe lakhe isayidi ngizokubiza kodwa uhlale nje uqube la ngizokuthinta ngikudalanga bafu awukho ngqaki hayi kodwa ngiyakuvuma hayi ayingwe lokile Indoda so akubingelele umbukeli lapho ngasekhaya ubingelela uThabiso madoda umfoko acele uqumba amaqumba la aqumphisa lesele lentaba ubingelela umbhinyiliki intaba thebe ivimba ngapha yaphuma ngapha bathi bivimba ngapha yaphuma ngapha nibingelela ujumping castle nibingelela amavinjwa nge1000 nibingelela uMr Ebu yo siyambile namhlanje silayite overport se overport kunomunye umfowethu lapha osibhalele wase Eastern Cape uthe bafethu ngeke ngicela ningisize man ngaze ngamkhumbula uma wengane yami yazi yamkhumbula uma wengane yami ngiyafisa ukuthi mhlambe kube khona indlela esiyenza ukuthi sizame indlela ukuthi sibuyelane because ngizizwa ngimkhumbula man too much so ke manje silana nje ngoba untombazane uhlala kule ndawo kube nzima ukuthi simhambise simise lapha la sama ukuthi siqophele khona iPride site igama lakhe shoke kuthiwa iPride site beke iPride eceleni ngengqo emntwini uyoxolisa ukuthi mfethu lo ngiyazazi inkinga engikwenzele zona empilweni yakho ngicela ungixolele mfethu so ke nala umfethu uyafuna ukuthi ayoxolisa uma ngabe kunephutha alenza ifuku ukuthi wesifazane uyena kumele axolise namhlanje kumele axolise ake sihambe manje ngifuna ke sohlala phansi lapha nasizwe ukuthi iyalunga noma ayilungini ebo
Dadewethu unjani uyaphila? Ngiyaphila njani bhuti? Ngiyaphila. Mhlamba ke ngiqale ngichaza igama lami nguThabiso, nguMaqumbana ngwakacela isibongo. Ngisebenza la ku channel ekuthiwa uhlanga media. Igama le show lesikuyona njengamanje ibizwa ukuthi Pride Aside. Uma kuukuthi mhlawumbe khona umuntu omonile, ufile ngazuthi uyalideserve ukuthi mhlawumbe uyoxolisa kuyena. Uyasibhalela ke mhlawumbe bese sikusiza ukuthi uxolise kuyena, uyabona? Yes. Mhlawumbe uzesena igama lakho bani? Igama ngothandeka ngwaZonda sibonga. Uthandeka? Thandeka Zonda. Zonda, nondaba siyabonga kakhulu. Ngifisa ukwazi mangathiwa bekuwena ekuthiwa ke mhlambe awuhambi uyoxolisa emntwini thizeni ofile ngazuthi wamona ungaka uxolisa kubani? Bhuti wami umuntu engingafisa ukuxolisa kakhulu kuyena uma wami ongizalayo. Yini anzwana? Ngimone kakhulu nje bengifunda Eastern Cape usu unyaka wami ukugcina ngathola umntwana. Bandla. Akuphelela. Kodwa phela ngoba kwasekunyaka ukugcina nje kunani kwaphela vele at least ukwazile ukuyiphatha kahle kwawo. Hayi akuphelelanga futhi lapho. Yini futhi? Ngathi nje sengiqedile ngaphinde ngathola enye yesibili. Wathola enye yesibili? Yebo. Oh okay, iseyincane le Eseyincane. Uma wami ngabona ukuthi nje akaphathekile kahle. Mana uyithola lengane yesibili awusebenzi? Hayi ngase ngisebenza nje khona leyo lunti. Oh wazosebenza. At least ke shame. Manje uma wakho usakudinelwe nto. Noma engakhombisi kangako kodwa ngiyabona ukuthi akagculisekile kahle. Kulezi ingane zombili ihlala naye. Le yokuqala ihlala naye. Le enye. Le nyenye isibili ihlala namolunti. Manje ngiyafisa ngathi ngingamenzela nje something. Ezomenza azizwe right. Manje nje ungala ofile kwenzekanani? Ngithathele i-off. Yo okay. No. Shame. So uyafisa sikuphelezele uyoxolisa kuma wakho. Ubhuti ngabusho namhlanje. No ngelinye ilanga nje. Ngiyasho ngithi ngiyafisa ukuthi ngiphelezele. Yize ngingazi. Ucabanga ukuthi mhlawumbe uma ungahlala naye phansi uxolisa uzehlise kuyena ngikaza kuzwe kahle mawedwa. Angicabangi. Kodwa imali yengane uyayifaka kanje bikho ingane ke ekhaya like uyamnikeza imali mhlawumbe yokumonto manje ngoma noma mhlawumbe njoba ukolunti so unakele ingane ohlezi nayo. Eqinisweni nje bese nokungayifaka imali kahle. Ngenxa yokuthi sengiphazanyiswa yilesibili ekhona nje. Asinabo nobaba. Le yokuqala esekhaya inayo ubaba. Uyayinaka ne? Hey. Wayinaka. Wayinaka. Why 80% manje akasayinaka? Akasayinaki manje. Okay, le encane same father. Cha bazalo babo yedwa kodwa. Omunye umthola bathole iphahla. Lo oqala ngamthola le Eastern Cape usu. Lo wesibili. Oh la wafunda khona. Yebo. Okay, lo omunye. Lo wesibili wakhona ngapha uLunti. Manje ubaba ubaba le uqala usayondla kodwa ingane. Wayondla. Wayondla kuqala. Manje sekubuya kuqoza. Izinto zesa right. Manje akusahambi kahle. Okay. Otherwise lo baba lo usekhona yena nise right. Lo ingane encane. Usakhona yena. Uhamba kahle shame. Hayi ku right. No siyabonga. Yena akaza kona mhlawumbe siyokhuluma nawe uyazoxolisa kuwena mhlawumbe ngento ethiza akahluphe ngalutho. Lo ubaba wengane encane. Hayi akaza ngone. Akaza kona. Siyabonga. No siswami kunomuntu osibhalele la. Usibhalele ngenxa yokuthi ufile ngazuthi kukhona ekumele ukukhulume nawe. Kukhona kumele ukukhulume nawe kufanele azehlise ngokuthize. Ngiyacela ukuthi mhlawumbe makwenzeka simbiza noma ngathiwa into efuna ukuthi nixabane noma ngathiwa into efisa ukuthi mhlawumbe ibe njani kodwa uthatha umoya ubeke phansi sikhulume nje njengabantu abadala siqede sibone ukuthi mhlawumbe siphuma kanjani kuyona ifuku ukuthi soba khona isisombululo siyisombulule ngendlela right ifuku ukuthi futhi isisombululo sikho siyeke kanjalo so umuntu lo kumele umlindele ozofika njengamanje khona around njoba sila sesike sahamba sakukhuluma naye right happy and lo muntu looking forward ukuthi akubone siyezwana sisi.
Hey, ngabe umuntu kanjani lo bhuti mhlawumbe? Ngicela ukuthi ngimlande. Ngiyacela mntakama. Ngamlanda. Yena la. Ngiyabuya manje. Okay. Hey Indoda. Yebo. No man. Hayi ngisuka kuyena mfethu. Into engiyibone kuyena umuntu okhululekile ngendlela esimangaliso. Umuntu oright nje. Kakhulu. Ngifuna ukuqamba amanga. Umuntu oright kakhulu nje ngale mangizothi umoya ethizweni kodwa nje uyabona ukuthi wayenza yena lento yakhe futhi uyazisola yazi into enza ukuthi ngibone ukuthi uyazisola ngimuze khuluma ngokuthi ngibuza ukuthi mina kuyena angafisa ukuxolisa kubani nje mhlawumbe empilweni uthi angafisa ukuxolisa kuma wakhe ngithi mina ngani uthi ngokuthi wazala izingane ngokuphuthuma ebantwini abahlukene so wazisola kakhulu ngalonto ubona umuntu owadicelela phansi isithunzi sikanina uma wakhe lonto yanginikeza ukuthi kahle kahle umuntu osenayo le nto ukuthi azisole uyabona cishe nakwena mhlawumbe angazisola mangasondele kuyena ngoba uyambona ukuthi umuntu othi menzile iphutha kwazi ukuthi azisole Danile yeah no asihambe mfethu sekuyena asihambe ukhona kade ngikhuluma naye lapha yake sisondele kuyena uyazi ukuthi ngizokulanda kodwa akazi ngizolanda abantu yeah ake sibaleke yeah hey sister I lutho angimtho Awu. Sikhamba angimtho Kanjani? Shuthi bengagibela. Angazi shame kodwa yena ngathi angimthola. Hey. Kangimangaza. Ungathini mase aqhamuka? Lapha wazi nokuthi ubani. Hayi, angimangaza. Nangu we. Ngiyahlala phansi bafo, hlala phansi. Hayi ke. Hayi. Indaba yini ekwenza uhleke mombona? Hayibo. Hayi, bengingalindeleke. Bengithi mhlawumbe usho omunye umuntu. Mhlawumbe umndeni, umuntu umngane. Umuntu nje mhlawumbe umngane kanje. Bengingalindeleke ukuthi lo muntu. Uyamazi ubaba? Ngiyamazi. Okay, umazi kanjani sisi? Baba wengane. Uthe kumina nobaba bengane abawu2 uyena muphi lo? Lo ase Eastern Cape la. Bafo. Uyamazi nawe futhi? Hayi ndiyamazi. Uba kuwena lo muntu. Andivanga kwebhuti. Ubani kuwena lo muntu? Hayi umama wencosi yami vela. Okay. Cathi uyazwela mbukeli lapha ekhaya bazana. Bathi bazana usisithi uyamazi umfowethu uthi uyamazi. Ngiyajabula kakhulu mfowethu. Ngiyafisa mfethu ukuthi usithathe usibeke nangu khona phambi kwethu usitshelile isitori sakho ngasizwa futhi kodwa ngiyafisa ukuthi umtshele usisi ukuthi kungani sila. Yeah. Into endimbizela yona uthandeka ukuba ndifuna silungise izinto. Kuba ndiyazi ukuba ngendlela yokade siyiyo kwenzeke kuye kwakhona amaphutha athile between us yabo. So ndifuna sibe sigqithisa oko siphinde sistart fresh enye impilo enje sizame ukulungisa izinto. Alright. Ngiyakuzwa bafo kodwa songiqoqelile okuningi ngisenawe. Ngicabanga ukuthi umbukela ukubonile kodwa asikakangeni kakhulu sigxile kuleli side. Ngiyafisa ukuthi wethandeka ukuthi sigxile esayidini lakho just ukukubuza nje eminye imibuzo ukuze siqonde kabanzi ukuthi kahle kahle yini eyenzeka kahle hle. Uba futhi sitshelile la ukuthi nani kade nithandana ni right ngifunda lapha ikwephi isikole seni eWusu ne okay nanifunda eWusu beni right ne wena bophambili kuyena ngokufunda bofundelana Bengenza teaching. oh bonza teaching all right waqeda wena uqeda kanti sokukhulelwa ngifuna ungithathe lapho ukuthi waqeda kanti sokukhulelwe kuza kanjani kufika kanjani ekuthenini
kuze kufike isikhathi la khona engazuthi anisaboni ngasolinye noma mhlambe anisathandani noma mhlambe seniqhelelene njengoba seniqhelelene nje kanje ngoba njengoba ezofuna i love back ingoba nake nathandana kaphambilini kufike kanjani ekuthenini ningasathandani into yenzeka ngaqeda kuqala mina esikoleni ngahlala ekhaya ngingawuthola umsebenzi yena wathi eqeda wabethola umsebenzi waqhubeka futhi ingane wayondla nje kahle ku right uyeza kokubona njengentombi yakhe ubeza shame ubeza kwathi lapha esikhathini zabo June kanje ngathola itoko lundi ngahamba ke ngawusebenza isikhashana nje sincane aphinde ngabuya ke ngahlala ekhaya ngithe ngisahlala ekhaya nje unyakeni olandelayo ngaphinde ngafonelwa futhi la engangidohoza khona ngahamba ke ngawusebenza kwaphoqa ukuthi ke manje sonke leso sikhathi ngiyathandana right okay ngahamba ke ngawuhlala eLundi bathi sengihlale uLundi ke sengisebenza khona njengoba ngisebenza khona nje namanje kwaqala ke kwaba khona uqhekeko nje phakathi kwethu waqala ke naye ingane wangasayinaka nje ubani owenza uqhekeko phakathi kwenu nobabili mawubuka khona mhlawumbe amaphutha obona ukuthi cha ngaba nesandla la mhlambe uyena waba nesandla la uqhekeko lidalwa yini mhlambe pride ukuthi omunye uthi mayingakhuluma nami ngikhuluma noma mhlambe yini acabanga ukuthi njalo kumele kube mina okhulumayo ipride iyayenziwa yini hayi mangicabanga mhlawumbe basethola abanye abantu abangcono okay ake ngibuyele emuva bafu yini eyadala ukuthi ningasezwana nosisi endicimba abange bangabesevana andazi ukuthi kwenza kantoni kuba nandiye ndithi ke sendimfonela bese ngingasamfumani efonini oko nje manje ndimzama ningasamfumani efonini ndaphetha sendipenika nami kodwa ndabe ndisazi uba ndizozama uba ndithi ndihambe ndiyofika kuye ukuhlukana kwethu kuqale kulaa nto yoba ebeniziba engafuni ukundiphendula kwa-calls zam waphethe sendiblockini ngimuzwe ethi uqale wahamba wayolundi kuqala wafike wasebenza kwakuyitoko yebo kwakuyitoko okay wafike wasebenza waphinde wabuye umuntu owaziyo ukuthi usolundi vele ngaleso sikhathi bowazi ukuthi ayivele kunetoko alibambile nanisathandana ndandimazi uqala kwakho kuye Lundi ba ungumuntu oyeLundi but ndingakaze ndiye kuye oLundi ungakazi uye khona and nangokusebuyile eLundi bengakaze ndiphinde ndibuye ndizombona apha until wadeske waphinda wahamba kulapho ke ngoku bese ndibona uba asisavisisana ukuthola kanjani ke manje uhamba kwakho kwesibili ukuyolundi ndifikele kumama wakhe eMoscow naye ndaphinda ndabuya ndeza apho kuba ndingasamfumani efonini yabo usuka Eastern Cape uzomcheck ukuthi ukhona na Base nifika kuma wakhe akasekho yena akatholakala akutshelanga futhi ukuthi manje setholile umsebenzi uphinda khona lo anizamazi okwesehambo kwesibini ba uphinde wahamba because bese ngathi akasafuna ukuthetha nami efonini uniblockile actually manje into esichefe usuke Eastern Cape uLundi vele nje awulawazi okay yini ke lebangela ukuthi naku ke manje soyamove kwesibili ke manje soyosebenza awusamtsheli ngani ubaba into yenza ukuthi ngingamtsheli ukuthi vele nengane yami engasayinakanga okay uba foyithandana nobaba wethandana nami alright nibe nengane because benithandana nina nobabili ingane ibe khona nje uhamba wenilweni lokuthandana angithi okay seyikhona ke ingane yeba kayondla ingane akayifaka imali noma kenzini senihlukene yini nina nobabili eqinisweni ukuthi asihlukana phela nje kwabe yikona ukuthi nami sengiyosebenza kude alright kunenkulumo evelayo ukuthi kuhambe waba nengane yesibili ngibuzile ukuthi ingane yesibili ekabani wathi nomunye ubaba bafa ingane yesibili yakho akusiye yakho okay wayenfihlele vele lonto mnobona enye ingane yesibili angazange ayitsho lonto ku ngifuna ukubuza kuyena bafu ubafu ukuthole kanjani ukuthi ukhulelwe ingane yesibili benisathandana beningakahlukana ngithi ukuthole kanjani ukuthi sowutholela ingane ukuthi ukhulelwe ngoba uqale wabona ukuthi ukhulelwe ukubone kanjani ukuthi ukhulelwe hayi angimazi ukuthi ngibone kanjani ngoba ngakazi ngitshela bafa kokuqala uthena waya kuma wakhe ngithi wafika wathola ukuthi uma wakhe unjani akekho yena okay then
lapho ke ngoku ndayenda khumbula la location la ndiyisendelwe nguye kwakusekuqaleni koyeseluntu. Ngekathi ilo lundu kokuqala wakusendela location. Endisendele location. Wayigcina nawe Nkosi Malanga. Yayigcina hlobo loba i-charts muzilo zikhona andikwazi ukuzidelete yabo. So ndabuyisa ingqondo ba ndingenza kanjani sibe ndikwazi ba ndiyofika kule ndawo kuyo. Ndapheja ke nyani ndazifumana. Noba ngomatshi ke ngoku. Daya ke ngoku sobe ndifikile lapho ngose ndi find out akhona ndibomba ewe yena upregnant. Cha ngokwemqondo wami ke mina andabikho rough ndangathi ndingumuntu nje ongakhanga ayibone lonto yabo. But ndabe ndifuna lento ndiyifunayo mina kuye kuba ndifuna sibe silungise yonke into lonto. Nguphatha kanjani ukufika kwakho Lundi ngakutshelanga ekufika kulesimo wakusona kwangani futhi ukuthi ube nomunye umuntu ake siqale ngalombuzo nje kwangani ube nomunye umuntu ungahlukananga naye kuze kufike ekuthenini yakhuleliswana into yenza ukuthi ngibe nomunye umuntu ingoba vele ngase ngisukile le Eastern Cape sengihlala ekhaya aphinda futhi ngasuka ekhaya ngayo Lundi so nje kwasekuqheke kuphakathi kwethu. Okay, uma ungasuka uLundi manje ungaphinda ube nenye ingane eZimbabwe uma ngaya khona ngoba la usuka khona ushiya ingane uphinde uhambe kwenye indawo futhi ushiya ingane futhi umuntu wesilisa wenza njalo usebenza enkontrakini yabona uthola ukuthi kwakhiwe imixhaso la kulonyaka uzoba nengane kudlulwe kiwe kwenye indawo afika benengane nakhona yabo kahle kahle into eyisho yileyo wena ukuthi waso uhambile Eastern Cape la kwakhona khona ubaba wengane yakho kwase kumele ke manje uthole enye ingane nomunye umuntu hayi naye ngoba akasekho iloko kushoyo. Cha ukuthi vele nje ngase ngibone ukuthi into yethu nje vele ayisasebenzi kahle. Wasobona ukuthi ishayelela isipikile ngokuthi uthola ingane noma ingane kwaba iyatholakala ngakuphutha. Ngeke ngize ngisho ukuthi kwaba yiphutha ngasho ngithi nje sibusiso. Angikwazi ukuzama ukuthini yongo. Ngiyacabanga ukuthi uzwile. So awuhlele so decide la kathi bandiphumile uphumile bomini bami. Angisho ukuthi ngase ngidecide. Na kodwa ngendlela osho ngayo baba khanga ukuthukela ba ukhulelwa kwakho and waphinde wanesibini sokuba kwangose nifikile kuwe zange uyithethe lonto loba wena ayu pregnant kodwa ndiye nakwazi banipheni zoyifumana lonto ba wena nomntwana. Kwa ukuthi ufike kumina nje kwangitshelanga wenza iphutha nje. Mafika kanjani mina ngashona? One block ile mos nanza ukutshela kanjani? Andibani block phone. Kumele uzame ngithi uyaxhumana wena noma. Ndazama ndazofika ku uhlulwe yini ngowena uphinde uzithobe njengamuntu ke njengamama womntanami ke. Ngizithobela ukuthi ufike kumina ungashongo. One block amos. Hayi mami. Kwangani yazi uthi wena ushongo ukuthi uyeza kuyena okay kulungile ake sithi wrong. Ku right yini ukuthi uthandane nomuntu uzukhulelwe unobaba wengane ungahlukananga naye lokho ku right kwangani ungamtshela ukuthi sengiyahlukana nawe manje sengitholele omunye umuntu ngoba phela izinto kufanele zibikwe mengabe kwena kufanele akubikele nawe mengabe sewuphuma empilweni yakho kwangani ungabiki ukuthi hayi sengiyaphuma empilweni yakho sekuzokwafika ekutheni ngikhulele. Hayi but kwakumele afunde kwezakhe ukuthi hayi sisi no wakhulunywa kanjalo yakhulunywa kanjalo akwazi ukusho njalo awukwazi ukusho njalo. Yini eyenza ukuthi ingane ungasaqhubeka nokuyondla? Izoyondla kanjani undiblokile ndithi andisakwazi ukucommunicate nawe? Nayithi uyakwazi ukukhuluma noma ekhaya. Ndisobe ndibona uba nyanyana uphumile kum. Kodwa phela egcineni uthandana nawe akathandana noma wakho. Angacommunicate noma wakho phela egcineni kosuku umuntu athandana nawe wena. Yebo. Kahle kahle uzeleni la. Bafo ngicela mfethu umtshela isizathu ekuyisona esisiletha la ukuthi njoba namhlanje usukile Eastern Cape wadela yonke into ebefana ngabe uyayenza wathi uza la eOverport ufuna ukuzokhuluma nangomuntu yini lo ufuna ukumtshela yona? Ngicela uzimamele ne okokuqala ngumama womntanami and indlela sasithethene ngayo kwasekuqaleni yazi basasithethene kanjani sekunje nje ngoku kodwa ke ndifuna ukuthi eseyenzekile siyithathe siyibike ecaleni siyiqedise sizame thina soyithu ukulungisa izinto yabo into ndifuna ukulungisa izinto mina naye ewe seyifumene ke ingane engayoyami kodwa ke kweside lami anangxaki nayo leyo ngane elong ezobe zaqhubeleka esempilweni yami yena nomntanami nalo wakhe umntwana wesibini noba ayingowami anangxaka I don't mind ba ndingahlala nabo cause
Ndandidecide kuyaya lonto lo muntu uba ndandihleli umthembisa uba ndizomenza umakoti wasekhaya. Kuyo yonke nje lento seyisenzeka ngoku uyayazi uba sasithethene kanjani. Hayi. Angazi wethandeka kuthini ukuphawula kwakho kule nkulumo kamfowethu. Kona ngiyazi ukuthi akukho lula. Omunye umuntu mhlawumbe ngaba nokuthi le nkulumo ngiyithembi mhlawumbe khona into afuna ukuyenza embi kumina ungisondeza eduze ngoba kunento ethize mhlawumbe embi akafuna ukuyenza kumina ukubuyisela le yanto engayenza kuyena. Mhlawumbe ube nemcabango eminingi ukuthi ngoba sekunomunye umuntu lo muntu uzofila kanjani mase ngimiyeka sengiphindele emuva futhi. Ngoba mhlawumbe ake ngiphindele emuva kancane nje. Esiphi isizathu sasikwenza ukuthi umblock ngoba yebo uhlalo lundi ukuphazamisa ngani maye kufonele ekhuluma nawe. Isizathu sesenza ukuthi ngimbloke ukuthi lo muntu engiphila naye manje uyakwazi ukuphatha ifoni yami. So nje siyathintelana kakhulu. Mana ke wawumtshela ukuthini ngani umuntu wakho wawuthi yanithatha nani nobobo ngani? Yebo ngamtshela ukuthi sesahlukana. Senahlukana yini ke akasekho yena ngiyabuza nje senahlukana. Uqiniso ukuthi akuhlukananga. Okay. Anihlukananga nobaba wengane yakho yokuqala ne? Okusho ukuthi nje njoba sikhuluma nje manje ngikhuluma nabantu abazithandani ihlobo ezabezedukelene kahle kahle ngingasho kanjalo. Angazi. Alright. Umfowethu uthi ucela ukuthi nibuyelane wena uyazazi ithembisa benazo kuwena uyazazi futhi nezifisa benazo ngawe. So isicelo sakho ukuthi uyacela ukuthi khona kunje khona unenye ingane yomunye umuntu uyacela ukuthi nibuyelane uthini ngalokho? Hayi kunzima kakhulu ukuphendula lo mbuzo wakhe. Yini enzima? Ngingabuyelana kanjani nomuntu senginengane nomunye umuntu? Awunayo naye. Uthandana kanjani nomunye umuntu ubunengane nomunye umuntu? Yini ungakaze ubuze lo mbuzo. Uthi ungabuyelana kanjani nomuntu bese unengane nomunye umuntu? Eyokuqala yesilwane ningana ngithe umuntu naye. Kodwa futhi uthandane nomunye umuntu uvela unengane nomunye umuntu. Akwenzekanga kanjalo. Ukuze makuthiwa amalahla abuyele edandi. Okusho ukuthi uphindela la obuvela ukhona. Uphindela la obuvela ukhona. Kahle kahle uzunyiwe. Ubona ushawe ngenduku ubhekele umuntu akushaya ngombazo la ubhekele kodwa uzunyiwe. Kahle kahle wena boya le ujikile indlela yakho ngoba kunomuntu okuzumile lapha wabaleka washintsha indlela. Kodwa kahle kahle labo obukhona noma la wadu yakhona nabo. Udidisekile wathola solapha yanginamanga. Into enkinga noma ngingathiwa siyalungisa ngeke kusafana nje nasekuqaleni. Yini ndaba ukuthi kusafana? So ke wathwasa yini? Mhlawumbe izinto uzibona mhlawumbe singakaziboni. Sengisho ukuthi njengoba nginengane nomunye umuntu nje noma ngathiwa khona into esilingisayo ngeke kusahamba ngendlela eright. Lapha yakubaba wengane lincane kuyalunga yini kuyena manilungisa izinto since unengane nomunye umuntu angisakulunga umuntu uma ngabe esenengane nomunye umuntu uvela ufike kuyena uvela unengane kuyalunga manilungisa izinto naye. Hayi kuyaba khona lokho nalokho ya. Nala kuzoba khona. Angazi angiboni. Okay yebo yena akasiyi umuntu omubi kangaka. Yebo Akasiyi umuntu omubi. ngicela ukuzibuzela ngombuzo bhodi kuwena vele ngiyazi impendulo yebo kodwa ngizokubuza ngifuna futhi kuphume emlomnyeni wakho. Usamthanda yini usisi? Hayi ngisamthanda kakhulu futhi naye uyayazi lonto futhi bangisamthanda ngokwahleli ba. Mhlambe yazi eyintweni kanje kuyekusiza ukuthi ukukhumbule lento eyekade ibalekile noma okuhle okuningi okwenzakalile empilweni zenu noma lento ekuyiyona yakudonsa ukuze kube ukuthi mhlawumbe uyama approach ukhuluma naye yini le kuyiyona mhlawumbe uthi hayi yabona ke ngadonswa ukuthi eyintombini ezazikhona zonke lapha yayusu ngalesi sikhathi nayi into eyangidonsa yini yakudonsa? Into eyandonsa kuye hlobo loba saqala sanabo ubufriend nyana singakaze sijole yabo. Ndabomba kahle kahle ngumuntu okwazi isebenzisa ingqondo yokucinga yabo. Dane into endiziphawula yaba usho ukuthi ngakwazi ukumelana naye cause sasinako ukuvisisana ngelaxesha kakhulu ekwazi unibonisa phana pha. Owawuvelanga wamshayela nje? Hayi ndivele nomshele nje kuqhawa since sasizi friends sisenza ikhosi eyi1 vele yabo. So sasiye sibona ba ya khona ukuvisana ukuthile ekwazi uniqobisela into ebendingayiboni mina mhlawumbe ibingangichana ndabomba kahle kahle apha xa sinoke siqale ikhona into esingayibuilda thina soyidu. Yaba ngiyabuza ngoku ndicela nje le love back
ngiyayazi bavele ukugqibeleni akekho full percent elifini ewe ndiyaluvuma ulenzile iphutha mhlawumbi nami kuye ndinganalo lami iphutha kungako ikhona enye ingane onayo mhlawumbe manje mna okusele yakhe kusele yakhe cha uzizwa kanjani ngalento esho uthi akakubi nanye ingane usenale yakho kuphela Hayi kungimangazi lokho ngoba ngiyamazi umuntu oziphatha kahle. Awuthanda ukuthanda nomuntu oyiphatha kahle? Hayi ngiyathanda ukuthanda nomuntu oyiphatha kahle. Umfowethu ucela ukubuyelana nawe. Yini le wena eyenza ukuthi uthi hayi no. Lo mfana nje obefuna ithuba lokuthi sithandane. Ngiyamnikeza i-chance. Kwakuyini? Ukuthi ngangimbuka njengomfana oyi-right. Sinto ekade umngani nawe njengoba esho nje ukuthi kunezinto eziningi nanixoxa naye. Ngicabanga ukuthi wakubona lapho konke lokho. Okay. Ithuba lesibili uyamnikeza? Angazi. Awazi. Mhlawumbe ngizodinga isikhathi ukuthi ngicabanga. Mhlawumbe niyasidinga nesikhathi nobabili uyabona? Yeah, mhlawumbe niyasidinga nesikhathi nobabili singekho emakhamereni. Seyiyoqola lensizwa yaSolundi. Seyiyosixolela impela ngoba mhlawumbe izoyibona i-episode. Kodwa into engicabanga ukuthi ibonakele ukuthi awubuyelananga nomfowethu nisazohlala phansi nixoxe. Wendoda yaSolundi uyena ubaba wengane lo yokuqala. Uthi hi uyabingelela nje yakonakele lutho besazochecka la ukuthi khamba kahle nesikhoweni sakhe no ake ngithi mhlambe ithuba nje benitholile ninodwa uyabona yeah nje benitholile ninodwa thina siwuhlanga media siyafisa ukuthi mhlambe into yenilunge ngoba into ebaluleke kakhulu kuthina ingane ukukhula kweingane ngaphansi kwesandla sabazali bobabili uyabo and futhi umuntu umuntu uzobuza umbuzo ukuthi njengoba sesithatha sesikubuyisela ngala lezo okhula ngaphandle kwalo baba bayibalekile iniyona sengizima ukuphendula lo mbuzo sekuwena sekufanele uphendule thina besolekelela umfowethu uma kuukuthi uyabuyelana futhi nawe uyabuyelana uma ungabuyelani nawe ubuyelana ngezizathu zakho awuphoqelelwe sizwana sisi Hayi ngiyezwa yebo siyabonga kakhulu thina siwuhlanga media sishow ekuthiwa iPride Aside nabo ubufakazi bakhulumile abafethu sinathemba futhi ukuthi basazokhuluma futhi kodwa futhi asibathathele inqumo siyayixoxela nje nabo ungangizwa ngibingelela lapho Lundi ngiyabingelela nje ngoba izinto ezikanjena ama usuke utholene nomuntu mhlambe sekuyilesimo lesi abakusona bona bobabili futhi uhlezi uthukeza ngoba awazi ukuthi le ndoda ingabuya nini wathi omunye umfethu yena uyedwa uma wengane ayothandana naye uma wengane nobaba wengane osewashona mesaphila nje ngeke akafuna ukuhamba evika yena siyabonga kakhulu igaba lami ngoqumba amaqumba la aqombise laselentaba bukhoma kuhlanga media ku YouTube akangenze kanje ngoba vele sekanje ngithi nje xebu yabonga kuhlanga media olukwazile ukundibanisa nomama wengane yami so ndiyathemba na ukuthi thina soyithu izoba khona inqubela phambili kwi-situation lesikade sibhekene nayo so thank you amanye amagama ngiyabulela anentransi nayo